Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha indlu oyaziyo kodwa kube kunamakamero okanye amagumbi ongawazi endlini phakathi. Leli phupho lingachaza okuningi empilweni yakho. Ngokuvamile indlu emelele wena uqobo lwakho noma impilo yakho, izinkumbulo zakho, imizwa yakho, nezinto empilweni yakho ongakaze uzibone noma ongakaze uzithole. Kungaba amakhono ongakaze uwasebenzise, amathuba angakaze avele kuwe, noma imizwa efihlakele ongakaze ubhekane nayo. Uma uphupha lendlu iphindaphinda izindawo ongazazi noma amagumbi ongawazi, kungasho ukuthi empilweni yakho ungase ubhekane nezinto ezintsha, izinselelo noma amathuba okukhula. Mhlawumbe kukhona okungacabangi ukuthi ungakwazi ukukwenza, kodwa lokhu kuphupha kukhombisa ukuthi kunamathuba amasha ongawavula. Uma uzizwa unovalo noma ukwesaba ngesikhathi uthola lamagumbi, kungasho ukuthi empilweni yangempela kukhona izinto ezikwenza ungakhululeki noma ungazethembi. Mhlawumbe unesifiso sokwenza into ethile kodwa wesaba ushintsho. Kodwa-ke, uma uzizwa ujabulile noma unomdlandla ngesikhathi uthola lamagumbi, lokhu kungasho ukuthi usulungele ukuthola okusha empilweni yakho. Amagumbi afihlekile angaphinde afanekisele nezimfihlo noma izinkumbulo ezicashile ezingazange zivele. Mhlawumbe kukhona into odinga ukuyikhumbula noma ukuyiphatha ngendlela ehlukile empilweni yakho. Uma ke lendlu iphindaphinda ephusheni lakho, kungasho ukuthi unomuzwa wokufuna ukwazi okungeziwe ngawe uqobo noma ngekusasa lakho. Lokhu-ke kungaba yisikhathi sokuhlola impilo yakho, amaphupho akho kanye nezifiso zakho. Iphupho lendlu enamakamera afihlekile lingaveza ukuthi kukhona ongakakutholi ngokuphelele ngawe. Kungaba yisikhathi esihle sokuhlola izifiso zakho, ukuvumela ushintsho nokwamukela amathuba amasha. Siyabonga, nisale kahle.